Silethana ngomfanekiso oqoshiwe ngenkulu intokozo nokuyithoba. Kama uPastor Niki channel New Flick. Sicela usubscribe, sicela ulike le video, sicela ukuthi ube yilunga eliqavile le channel bese ucontribute at least ngo-R9 every month. Lokho kuyosiza kakhulu ukwenza umehluko kwi channel nakithina nje uqobo. Akukuthokozisa ukuthi you are making difference empilweni zabanye abantu. Sizokwenza njena ke ngane kwethu sibheka iphupho lika gogo wakaMaseko ukuthi ke ngibuphe amadada amhlophe angivimbe endleleni. So siqale kanje. Kungasho into ehlukahlukene nje ukuphupha amadada wabona. Letha loni ke mhlawumbe ukuthi basaya kuvimba ke manje. Sikhulume nje ngokwabona. Number 1, uma uphupha amadada amhlophe sikuthatha nje ngoPauluhle kakhulu ngoba uma ungumlimi nje sokusho ukuthi lindile isivuno esikhulu futhi esihle nokuthi uzoba nenhlala kahle. Yabona. Kanti nje uma uphupha amadada amhlophe uphawu oluhle luvame ukubika ngesimo senhlanhla, isimo sesibusiso, isimo seyinguquko ezinhle eziza empilweni yomuntu. Number 3, yenzeka futhi uma uphupha amadada amhlophe kuba uphawu oluhle oseke eselichaza nje ulindela ukuba nesikhathi esimnandi esigcwele injabulo nempumelelo ezofika kungakudala ungalindele. Kodwa ke futhi uma usuphupha amadada amhlophe uphawu oluhluma ekuvimba endleleni kusho ukuthi kumele ke uthathe izeluleko nezexwayiso zomunye umuntu noma zabanye abantu abakukhathalele kungenjalo uzohlangabezana nenkinga ngenxa ke yokuhlanhlatha. Okusho ukuthi kungenzeka njengamanje kunabantu esuke bekukhalima bexwayisa bekubonisa njengoba wena mhlawumbe unhlanhlatha ubhizi uphuma endleleni mhlawumbe noma unamabatha kunezinto ozenzayo ezingahle zikufake engozini. Mhlawumbe le direction oyithathayo empilo izofaka engozini. So kunabantu abafikayo bekubonise bekuguide ufuna ubalalele uthathe lawo ma guidance abakunika wona. Uma ubona la madada amhlophe ekuvimba usho uNkulunkulu uyazi pass up. Yabona. So siyabonga ke ngakhohlwa ukusubscribe ku channel esingakhohlwa ukulike le video bese like amanye ama video bese ke uba ke ilunga eliqavile le channel ngokuthi ke bese ucontribute ngemali ngo-R9 every month. Kanti ikhona ne-account ongayisebenzisa ukufaka le mali ongacontribute ngayo ukuze ke ikwazi uselekelela ilekelele channel ikwazi ukuthi channel nayo ikhule. Akukuthokozisa ukubona i-channel improve, akukuthokozisa ukwazi ukuthi uya contributor kwi channel nakuthina nje uqobo. Siyabonga kakhulu. Amen.